Adunyiswe uJesu Kristu ukuze kube phakade. Amen. Bafowethu, khona isibusiso esiye sisilahla. Mhlamba ke ngiqale kanje. uNkulunkulu ukhona yonke indawo. Kodwa khona isikhathi abakhona kanye nathi eindaweni ezithile. Ikakhulu kuyindawo ezihlukaniselwe yena zokuthandaza, amathempele, amasinagoge nazindlu zamasonto. Ukhona futhi ngaso sonke isikhathi. Kodwa khona isikhathi abanaso ngathi ngendlela ekhethekileyo, ikakhulu ngesikhathi sezinkonzo. Ngikushiso yini lokhu na? Esifundweni sokuqala semisa la namhlanje, incwadi kaHagayi, isahluko sokuqala. Mhlambe siqale kuverse 5. Sigcine kuverse sigcine kuverse bani? Verse 11 sifunde kanjani. Ngakho ke usho kanje uSimakade wamabandla uthi bekani inhliziyweni endleleni zenu nitshale okuningi kodwa navuna okuncane, niyahla kepha nisuthi, niyaphuza kodwa naneliswa, niyembatha kepha nifudumali, othola umholo ufake ephaketheni elibhobokile. Usho kanje uSimakade wamabandla uthi bekani inhliziyweni endleleni zenu, khuphukelani entabeni nilethe ingodo nakhe indlu kuze nami ngithokoze ngayo ngihlonishwe, kusho uSimakade. Benilindele okuningi kodwa niyabona ke ngithola okuncane. Lapho nikise ekhaya ngakuphephetha. Ngobani na kubuza uSimakade wamabandla? Ngoba indlu yami incithakalo kodwa nina niyagijima kube yilona lo endlini yakhe. Ngalokho ke ngenxa yeni isibhakabhaka sigodla amazolo nomhlabathi ugodla isivuno sawo. Ngase ngibiza isomiso sibe phezukwezwe, phezukwezintaba, phezukokusanhlamvu, phezukwewayini elisha, phezukwamafutha amasha, phezukokuvezwa ngomhlabathi, phezukwabantu, phezukwemfuyo naphezukwa wonke umshikashika wezandla. Yini ke ngikhuluma ngabo bafowethu? Angifuni ukukhuluma ngeenkonzo kodwa ngifuna ukukhuluma ngezindlu zamasonto. Bafowethu, siyithatha kancane le ndaba yezindlu zamasonto. Izindlu zamasonto yilapho uNkulunkulu ekhethelwe ukuba ngendlela ekhethekile afike kanye nathi. Sizakha kanjani okokuqala? Abasilethela ukholo bakhe izindlu ezinhle nezindlu ezithandekayo nezindlu ezibukekayo, othi noma uyibheka nje ubone hayi ikhona indaba la. Kodwa mhlawumbe thina njengamanje mhlawumbe ukuswela noma intoni, kodwa izindlu zamasonto zethu ziya ngokuya izinga lazo lehla. Okwesibili, ukuzihlanza nokuzinakekela. Into enkulu ezimishini indaba yokuhlanzwa kwendlu yesonto nokuklingwa kwayo. Bese kuba ukuhlonishwa ke nje kwayo uma kungenwa kuyona. Seziphenduke izindlu zamaxokoxoko lapho kuxoxwa khona kudluliswa imali kuyele nale. Nkosi yami, ake siyibheke le ndaba yendlu yesonto. Uma uSolomon ebusisa ithempeli encwadini yokuqala yamakhosi kusuka chapter 8, siyazizwa ithembiso ezitholakalayo noma izibusiso ezithenjiswa ukuthi ziyotholakala endlini zokusonta uma kodwa zigcinwe kahle. Ake sinakekeleni izindlu zikaNkulunkulu nathi siziphathe kahle uma sizendlini kaNkulunkulu. Ake ngiqedele ngalokhu ke okupractical. Ngenxa ubuphofu bethu mhlawumbe amahholo amaperishi asenawo, mhlawumbe ke futhi akaswelekile kangako ngoba agcina elimele ngenxa yokungasebenzi kwawo isikhathi eside. Kuhle masinemicimbi mhlawumbe sisebenzisa amatende uma amandla ekhona. Kodwa uma sisebenzisa indlu yesonto, isiko elidala lebandla lithi liyakhishwa isacrament, livulwe itabernacle egengelezi, ucishwe ilambu laphakade. Uma kukhona okungavala kusakhethini lathi kuvalwe, bese senza lokho esifisa ukwenza, singakwenzi phambi kwesacrament emhlaba. Ngiyabonga bafowethu, uNkulunkulu anibusise.